success. It always goes with happiness. Love or money? Love. Oh, goes also there. Alright. TikTok or Instagram? TikTok. Okay. Would you want to work with in SA? In Ubani system than South Africa. or in SA? Yeah. It never crossed my mind. Ngathi ubani mhlawumbe Leon Schuster. Oh, Leon. What's up here? Usaphila. Okay. Who knows the most secret about you? Ubani was in Nobody. Oh. It's me myself only. What is your idea of the perfect day? What is the idea of Perfect day for me. Uma ngihappy nje ngihleli nabantu engibathandayo abangithandayo with no more bad news coming in. That's a perfect day for me. Yini into yokulima nje owayenza wona? Yini into yokulima owayenza? Ayi. Ngingathi yiphi akazi noma ngaqala ngithini. Masibuyele kulowo sibuyele kulowo. Sex position? Missionary. It's always the best. Ngidlele because how do you call it? Rusks and the tea. If you could swap lives with one of your friends, if you shintshe impilo yakho nje nomunye wabangani bakho aphile kuwena uphile kuyena ubalo phile nje ubuyena akuwe kodwa uyena kodwa wena. No, I love my life. I love myself. Angikaze ngicabanga ukuthi ngashintsha nomunye umuntu and akayikho ngqondweni nami njengamanje. What is the weirdest food combination you enjoy? Ube nje ukubona ukuthi kodwa uyakuthanda. Kabe kubonza ukuthi hayi ngicela ivangele mhlawumbe amasi nenyama. Ukudla but you love it. Amas emfune tea.